Sibuyele kule ngxenyana ekhuluma ngesizukulwane. Please go back. Utheni? Ngithi ubuso bami Yeah. buyovela kuwo amakhosazane esesine isizukulwane. Please unpack the fourth generation. Who's the fourth generation? Are you? Uchaza nje. Konke Manje uchaza. Zonlandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihayile ziyobukeleka phansi. Kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudika ibala kofanele ligcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa. What's up, everybody? This is your boy Starring. Ngiyadlala sanibonani South Africa. Igama lami nguNtokozo, uStarring ngwaKwaZulu. Siyajabula kakhulu futhi ukuthi siphinde sihlanganyele kanye nani esinge seqephu kulesi sika season 2 weyinkondlo ziyaphilisa. Mina ngumuntu ohleze ejabulele njalo uma ngihleli lapha kulezi ihlalo ngivakashelwa abantu abakanje ngoba ngisuye ngazi ukuthi ngigitazwa yina ngendlela ke abantu engibamemile engibaze ngayo futhi nezinto engazi ukuthi uma ngihleli nalabantu kukhona into enizoyithola nani. Sajabula kakhulu nje ukuthi nihleli nathi futhi anikaze niyeke. This episode is shot at Cargo Hold in Ushaka Marine. We are very grateful. Sihleli nane ofishi kumnandi kunje ya. Tathu sengihleli naye lapha igama lakhe uSithembile ungwakwagwala. Sawubona. Yebo. Isivumelwano phakathi kwethu umzuzu omanje. Engizokubhala kusasa angithembisi ukufela kungekudala. Bengithulisa umzwangedwa ngehubo lokushona kwelanga. Amathunzi aphakela ubusuku amafu. Azi ububanzi bamathonsi aphakela imifula nokuzalwa konyembezi esweni akuzi kuphela ngobuhlungu. Nobuhlungu enhlizweni abuzi kuphela ngokuphuka kwayo kufana nokuqala kwethonsi ukwazi umhlabathi umoya uphefumula iphunga lokutshalwa kwezimbali ezakhele usebe ngobusuku. Ngikhulisa amaphupho imini inqaba ukwamukela inkohliso. Ingiyenga ukulibala lokho okwake kwasho ukuphefumula isikhathi sinqaba nomzuzu mzimba ngithwale ungakhathali. Ukuvuka ekuseni ube ikhaya lamaphupho kusukela ekuqaleni. Uthuli lwazi uthuli umhlabathi. Wamkela imfundiso yamaphupho inhliziyo. Ingaba inxiwa uthando luphenduke umlando kodwa okudala ngeze kwadlula umlando uyasilandela amadlozi. Akhotha izindonga emanxiweni ubuso bami. Buyovela kuwo amakhosazane esesine isizukulwane ngilandela ukukhanya kwesibani phezu kwentaba ngikhothama kanye namaqabunga ngokudlula kwehlobo. Hey. Tathi ngi-interviewa uNeli Lehlongwane la ngelinye langa. Khona la. Ngathi ke nasengiyidinga iaudience la. Ngiyidinga iaudience la. Ngicela sibuyele kule ngxenyana ekhuluma ngesizukulwane. Please go back. Utheni? Ngithi ubuso bami. Yeah. Buyovela kuwo amakhosazane esesine isizukulwane. Please unpack the fourth generation. Who's the fourth generation? Are you? Manje uchaza i-story nje esifishanyanyana. EsiZulwini kunalento okuthiwa umkhokha uyavalwa into kanjalo. Yeah. Ngizalelwe ekhaya.
ukhulu beku intombazane yokuqala yazala ugogo wazalela ekhaya wazala noma wazala mina ngazalela ekhaya nami ngazala uminyaka ngamzalela ekhaya. Uminyaka ba uminyaka ingane yakho? Yilo wami ke phela. Oh. Inyaka. Yeah. So hence you say yebo ubuso bami buvela kuwamakhosazane isizukulwane sesine. The first thing you say kule poem le. Cela ungitshela uline oqala nowesibili. Isivumelwano esiphakathi kwethu umzuzu omanje. Manje nje siphila manje. Yeah. Okuzayo okudlula asinaso isiqiniseko sakho sazi lokho esikona manje. La. Tell me about uMnyaka. Was such a beautiful name. Lalihle igama. Hey, uMnyaka umntanami. Njengamanje una 5 years. Yeah. How's it? I can't say Yeah, but how are you? 5 years. Uyintombazane naye. So njengile nje ngisho ukuthi into eyithanda ukuthi ibukhokha kanje. Yazi sungisa komnye. Ke kahle hle futhi ke mangingazama ukuthi ngichaze nje kuyinto eyisiphiwo. Lento ichazayo. Yebo. Kanjani? Umkhokha omuhle. Omuhle. Oh wow. Sithe kwazi kudala mfethu angikhuluma noluleka la ngamtshela nginikhumbula nisama lyrical voices. No luleka no sinethemba sinenhlanhla Zulu sinenhlanhla Zulu. Sifikile ke la enkondlweni sisuka emakhaya after nje uqeda umatric 2010 sasenza umatric sonke siyafika edolobheni eMaritzburg sifunda eDUT sonke sahlangana sibabangani sithanda izinkondlo sahlangana ke saba igroup iLyrical Voices. Ngiyakhumbula nisajwayela ukufaka nembali le emithathu emarasta sanazo ngisho izithombe zenu. Uyabona ukuthi makuthiwe nje iba wena unikwe ithuba lokuthi akekho zole ekukhona akukhona uzokubuza ukuthi aqoka kanje hayi ke khonto yenzayo la awuncengi ke la ubuzi umuntu ngiyanikhumbula impela bangikwazi ukuyinaba sebefikile ke nabo omunye ubophile lapho omunye uyalengisa lapho imibala emihle ukuthanda into mawuyithanda kuba ukuthi ke ngaleso sikhathi phela ke ngeke siphike kwakusakhona lokungananyanyana ukuthi yabo sasayingane into noma uyenza nje ngehaba lokuthi nje akekho ozokuphikisa but kwahamba ke kwafika phela ukuthi uyakhula nawe uyazidiscover mhlawumbe ngibuza ukuthi iexperience yakho nisebenza as lyrical voices was there a discovery khona into ayidiscover ngawe kuleyo context ye group? Yeah. iLyrical Voices yona azange izibe khona isikhathi eside kakhulu kodwa esaduma bo kwaba nje into evela ithi kanje so kwaukuthi umuntu nomuntu nawe yazibekela ukuthi yabo khona into ekhona la eyenzakalayo kodwa mina ke njengosithembile yangikhulisa but ngaphinda futhi ngaphuma kuyona ngama kaba usithe ngaqala olunye uhambo kwashintsha nangendlela ke engicabanga ngayo into ekuthiwa inkondlo nani from iLyrical Voices ngibese ngisebenza noPhiwo Kuhle Nyambusi yeah ngicabanga ukuthi nje abantu abaningi bazomkhumbula impela ubani nje nickname yakhe uKhiri na ligama bengilifuna hayi sithema sisebenza lapha senze izimanga ezikhulu kakhulu ke sagila yazi ngiyafisa abantu bayibone le nto leya nisangayiphinda angifuni nje kuthiwa ungayikhulumela iphi
Ngayikhulumela eziko sisho njalo isiZulu angeke ngize ngikwazi ngempela ukuyikhulumela ezilo kodwa angikhulume ngalokho engikwazi ukuthi kwabakhona sikuyeke lokho esingazi noma kusazi uba khona kodwa fanele sikuzame phela senzele laba abangazi Sithema sihlangana noKhiri ecula kahle kakhulu angiboni ukuthi kuye kube khona umuntu oyothi na ecula ufike kuthule emoyeni wami kanje aya sahlangana saba neproduction esasibiza uSembhadi sasizakhela uNkulunkulu wethu ngaphandle kokuthi mhlambe khona esasesithi akekho noma mhlambe khona esasilwisana nabo thina nje saba nokuthi uma sihlangana kanje ecula ngisho inkondlo khona lento eyakhekayo kuthina le evela ifika iphelele senza uSembhadi ngiyakhumbula nje saze saba nento language esasiqambela yona khona nje la ethi into ethi khabiri ya khalisi la kuba ukuthi sithi inhliziyo ima isibindi iqiniso liyababa ameva yahlaba inyama yabola into kanjalo so yaqala ukuthi sa collaborate kwadlulela sagcina nje senze iproduction eyayiba into theater kanje from that production esasibiza uSembhadi saphinda sazoba nenye eyesibili uThingo Shades of Light yona ke kwakuyi theater production eyayi proper ngoba yayise Playhouse yarana ePlayhouse nakhona futhi sisebenza kanje soba ku2 Ay yenzeka ke impilo ke kwabo uhambo ke sahamba kwakhona ohamba naye ohamba ngendlela yakhe ngoba phela sibizelwe endleleni zethu sonke kwaba ukuthi ke nami angiqhubeke ke ngiphinde futhi mina kushuthi nje ngizithola kakhulu futhi ngiyajabula ke ngisitheleni ngami ngoba sengisithole ngaze ngafinyelela ekuthenini ke akekho kosangaphinda ngitholisa okungeke manje nginje yeah so kwaba khona ke ukuthi uPhiwo uattenda naye uhambo lakhe olupersonal eceleni ngaqhubeka mangiqhubeka ke mina ke nami ngiqhubeka ke nje nami sengiyi-understandela impilo ngokuthi nami sengisitshela ukuthi ngiyakhula ke nami ngiyibela nento zami manje ke ngukuthingo nje bengisaya kulo mbuzo oThingo bengisaya lapho kodwa ngoba ususe wayifikela ayikhale bengisaya kodwa kulo mbuzo ukuthi ubani uThingo manje ke Ntokozo. Ngilapha eduze kwakho. Ngiyasabela. Mina ngumuntu osebenzisa izithombe magama kakhulu. Ngiyadweba futhi into yami iyayifuna ukuthi ungathi ungangayifunda phansi ngathi unganginika ithuba ngikhulume kanje. Uyibone uzoyizwa ngalendlela engisuke ngisho. Le usukuyisho ngayo wena. So uThingo la ngiveza ubudala beinkulumo enginazo nje mangibhala inkondlo uThingo ludala luhle lubalekile lunemibala eminingi siyayibona eminye ayisiboni eminye sibona ngendlela ehlukile sonke mina ke njengamanje ke ijourney engithi ngikuyona nje ngithi nje nguThingo ngidweba lembala and futhi ngidweba ngendlela ebonwa yimina Bekithi wena first uphendule yonke imibuzo yami ngizothi ngizokubuza ukuthi mina ngoba udweba lembala nje uyidweba kanjani ngoba wena noma uyidweba ngidweba ngalendlela ebonwa yimina futhi udwebela abantu udwebela wena angidwebeni mina ngedwa phela vele ke into yokubhala ifanele iqala isebenze yona ngaphakathi iphilise nje uthi sizaphilisa nje ukuthi izohamba iphilisa wonke umuntu zikuyeke wena mnikazi wazo faqale kuphile wena nabaseceleni ke sebeyakuthola ke lokho kuphila ke uma usuphilile wena oqala
ngoba uthi uthingo ithombe magama uyadweba ingabe lokho kuhlobene nohambo sulihambile ukuqhathanisa nalesi sikhathi usazwana noKhiri nalesi sikhathi usayi lyrical voices nanokusuka kwakhe emakhaya uzofika eMaritzburg is this a journey noma sekuyinto yamanje nje soku from scratch kabusha uhambo akwazi ukuthi kube ukuthi into ehamba inqamuka ihamba uhambo futhi ke sihlezi sikhala ngokuthi ulude kade futhi babesho ukuthi hayilude kwahambo lude lumbi lumbi uhambo ngempela olingamile futhi hayi ukuthi uhambo oluphelile uhambo olusuka kude olusaya kude ngiye ngithi nje mase ngingedwa ngincoma ngibe nokuthi abo mina mangikhuluma ngikhulumela ikhulu labantu abakhona la abangasekho abasenyameni abasemoyeni ngisuke ngizama ukuveza ukuthi kuba into eziningi kangakanani awukwazi ukuthi uvele uunderstand ngokuthi uzokunciphisa ukuthi hayi mina uhambo lami lu 1 2 3 ele kanjalo cha ngafisa ukwazi ukuthi ekudwebeni kwakho lezi ithombe magama futhi uyakuveza ukuthi phela vele noma iqala ukhuluma nawe kodwa futhi awenzeli wena I remember I've mentioned this a lot of times ukuthi the first poetry workshop I went to was in 2011 noma mgcina mhlophe yayithi theme yakhona speak to be heard speak to be understood I always listen to you and the things you say awuyena umuntu othi ngamlalela nje kujahiwe yabo so ngifuna ke ungifakela uhlelo udweba ngenhloso ukuthi ufuna basibone lesi sithombe manje noma ufuna umuntu ahamba ayohlala sicabanga lesithombe asihlakaze ngendlela yakhe angazi kodwa engingakusho ukuthi kufanele ungilalele suke futhi ungafanele ungilalele unganakile kufa ungilalele unakile uzogcina understandile ngempela ukuthi ngithini uma uzogcina understandile kwesinye isikhathi yabo ngoba kuyenzeka ukuthi singakhuluma namhlanje ngisho ubuyele ekhaya ube nokuthi angizwanga mhlambe usuzwayo noma kwesi5 umanqa uze ukuthi kanti wayethi noma uze kugcine kuthatha ukuthi kufa uzokuba ukuthi ngiyachaza akungiphathi ke kabi lokho ngoba isiZulu sincelwa ebeleni asifunda iyona nto ke futhi ebingikhathaze kakhulu isiZulu engisisebenzisayo ngisebenzisa isiZulu angisho ukuthi khona singekho ungibuyisela kule nto ethi usithatha phela lesi siZulu sithembile ngentokozo apho ngikaza masungibiza ngilapha ngihamba manje okunye angikwazi ngempela ukuthi kuthiwe angisho ukuthi ngiyaphupha ebusuku kufika kanjani kufika kwayimina kunye kufika ngendlela ukungimangaza ukuthi cha nami ngaze ngasho ke kanje ngaze ngayisho kodwa ngikhule endaweni la ulimi lezulu bekungeyona into enoma inethatheleka phansi ukuthi nje ungamane nje ushumusho wezulu ongekho mesulindele ukuthi kube ukuthi kuzoba khona into right hayi ukuthi khona bekushaya kodwa bekuba ukuthi nje cha ke buwazi wangasazi ke boyizulu nongumzulu phela sabazulu lento le yokuthi solesi simele indaba yezulu esikanje izosilimazi abazosaza abantu isizulu kuveli kumanje vele mangathiwa sibuyele emaqinisweni makuthiwa Zulu akukhulunywe isiZulu sibhalwe isiZulu nayo inkondlo yesiZulu zimbili into efike ekhanda lami manje eyokuqala ngabuza umkhuleko wamadonsela ngathi yini inkondlo athi umkhuleko inkondlo iyahluzwa nayi answer kwathi inkondlo iyahluzwa wathi ungathathi wathi kasale sekuba izinqa zesele
Usuyibonela nje nawe. Awu khona lento nawe ubona ukuthi nami bengayibona ke asisho ke phela ukuthi mhlambe kufanele kube ukuthi usulo ufihle neinformation ebalekile ugcina ungasa-understandanga kanhlobo ke kodwa isiZulu sihle ngokuthiwa sijile ngokujiya kwaso sihle ngalento yokuthi kufa usifune ukuze uzwe ukuthi kuthiwani mase sesikanjena ke njengithe asifundwa esikoleni isiZulu sincelwe ebeleni siyaphilwa la uhlala khona yebo angazi ke nje sesiphila kanje ngoba mhlawumbe ngibusela ke lento ethi kule nkondlo ishilo oqala oyihayile nokunginikeza ibackground mayelana nezizukulwane nokukhula kwakho nelanguage ama notes nje enginayo imibuzo yakho la enye yawo ithi style of writing ngase ngithi in brackets ukujula ngikhuluma ngawe la ngifuna ukubuza ukuthi wathi wena kumkhokha omuhle lento le inhlanhla yabo ngifuna ukubuza ukuthi ingabe ukubhala kwakho ukubhala nje ukubana lesi siphiwo lesi unayo information noma into engaqala ukuvela ngawe kini that's question number 1 number 2 ukuthi ngoba uthi wena isiZulu sincelebelweni futhi sitholakala noma sikhulunywa la ukhona wenze njani wena ngomnyaka hey wentokoza angeke ngize ngisho njalo uthena kuqaleni umbuzo wami oqala indaba yezizukulwane nokuthi kuvele ngawe ukuqala yini lento yokubhala yokusebenzisa ulimi ngokubhala ekhangini noma bakhona abanye angeke ngize ngikhuluma iphutha nje phambi kwakho angikhumbuli kahle hle anginaso isiqiniseko sokuthi nangu omunye owake waba imbongi noma obhalayo noma uthini mina ngizazi ngokuthi ngiyayimangazana nokuthi ngikwazi ukukhuluma kangaka ke nje manje kwakuthi ngikwazi ukukhuluma into eyinkondlo ngizazi ngokuthi mina ngikhule ngisijaka contact isijaka bengizilalela kakhulu mina ngizilala lokho kokulala lokho bengihlezi ngilo muntu oyilalela yena othi umzwangedwa bento ezikani nanokukhuluma nabantu so nginokuthi into yokubhala mhlawumbe kumina kifike kanjalo ukuthi bengilo umuntu nje ozinakela mina ngingahlangene nento eziningi angazi kodwa ukuthi khona yini osake waba imbongi noma kanjani kwaseke ke kufika ekuthenini ke kuveli ngikhule ekhaya elinanento eningi nje zezulu ezenziwayo isiZulu sakhulunywa isiZulu saphilwa ngibona kanjalo ukuthi okay ke mangiqala ukubhala ngathi akhumbula khona inkondlo engangisho nje zinqume ngasithathanga mfihlo so kakusa isiZulu esizulu yabo sasuka kuleso Zulu sasileshona phansi ngokuya mina ngikhula ngisunderstand ngoba ngikhule ngizilalela bengizilalela ngisamncane ngisazilalela nangengqondo elingane lokho kuzilalela ngiyakhula ke manje nokuzilalela kwami kuyakhula kunendawo othi mawuzilalela ukwazi ukufika kuyona manje the more ukhula the more understand nawe impilo ukuthi nanti nohambo lude isindo or kuthiwa khona i-capacity isindo yebo wenze njani ngomnyaka angifuni nje ukuqamba amanga abona-ke nje leyo enye into ngoba nempilo esiphilayo manje ayisilekeleli ngalutho okokuqala nje uyingane engafani neze nami ave enomoya okhululeke uyangihlula mina nje ukum-attenda isiZulu ke nje into ethi nje inkondlo uline owodwa nje uqeda akakwazi ngisho nanokufocus ke. Ngizomtshela ngenkondlo. Inkondlo.
kuwukuthi nje uyalalela nje lokho ufuna nje into exciteayo nje manje uzomtshela ngenkondlo uzomtshela nanangezulu angakaza asizwe sikhulunywa ngisho la endlini ke nihleli ngoba phela lesi senkondlo nesibhala akusisona nje izulu ngavela usikhulume nengane ngathi uthini ingane kwaye wena ke nje ngathi uthini kwaye wena ngathi awucabanga ufuna ukuthuma ingane usiyoyijumpisela uyexisele so umbuzo wami njalo usuwele ekuthenini na kwi-answer yakho yasho ukuthi wena isiZulu ukhule kuyinto ekhulunywayo nje egcekeni kodwa usuyasho manje ukuthi isikhathi indlela esesiyiyona manje akusafani aya kodwa tivina manje ingane zinaka amafoni ukhuluma kahle uma ungakhuluma ngifuna ukusho into ezogcina sesiqhatha nabantu bezwe ukhuluma kahle futhi uma ungakhuluma isiZulu ke manje kulesi sikhathi esiphila kusona namathuba futhi maningi kakhulu uma uzovela uyeke lesizulu masikhuluma ngothingo yina into ethi kuningi okusazokwenza kakhulu futhi imanxa luzoqala uthini luvela imanxa nizolubona uthini mningi imbala kakhulu ngikubuza lo mbuzo wathi wena kimi ayikhulunyelwe eziko uthingo luza luyilo nje lodwa kanje noma uzohamba lilekelana namafu okokuqala nje empilweni yami yokubhala lezi nkondlo ngibe nokuthi angibe ngedwa aluze lube lodwa is there anything you can promise the people because they are watching and they are really interested okokuqala nje sithembisa ukuphila okude izeni masingayiphathele kuphileni kwethu ke sithembisa ukuthi siqhubeke sisebenze kakhulu ngokuyikhandla nizobona ke nina ngokuhamba kwesikhathi le sinakile madodana isibheka nizobona ngizocela ke sivalelise kokugcina ngici isazela esomthengisi ibutho liphela lisaya empini isihlangu esikababa esasala umlando uziqopha thina singakafundi ngisho ukubamba usiba izibongo ezamakhosi ezingabanga ihubo lesizwe umhlabathi usemanzi izithukuthuku zobaba umoya usaphefumula iphunga lokutshalwa kwenyama kodwa amathambo sesiwakhombile saze sawetha umbali ngigodle igqubu belisazimise ngokwethembeka ukungangibathisi ingubo yoxolo ngilele phezulu kwameva kuyoba nini sithelelana amanzi sibhekene ngeziqu zamehlo sishwabula uma sifulathela sopha sifihla ngolwimi olunobuthi sizikhotha amanxeba sithula sibesazi ekukhothameni kwefa lobaba ezikabani izandla ezinegazi sibhecwa ngobubende nje yahlatshwa sibhekile khona isasematholeni sasala sikhomba amaloba ezithende mhla iya emasisweni ekukhothameni kwefa lobaba asisixolelanga safunzwa amazwi okusiduduza unyembezi kwakungamele lwazi iso unyawo nempumulo izihlobo ezingakaze zathelelana amanzi akuphoqi ukubamba ithambo noma isifiso kungukugadla isazela seminyaka asisoze salala ngobusuku obunye inhlambuluko kayazi buthongo ukuthula kwethuka mhlabe ngqongqoza ngevolovolo eminyango kwafa ngisho noluhlala emsamu ukhamba isihlangu
esikababa esaphakama ubuhlakani buhlungwa ngobuhlanga obungafani buhlukaniswa inhlupheko iphenduka ifa lezizukulwane sihlephulelana izingcezu zenkululeko nje kunesandla esawaqeda amantshontsho emsamu kwaba ukungena kwamanzi endlini yeluswa izinkalo imihlambi yobaba isazela esomthengisi ibutho liphela lisaya empini isihlangu esikababa esasala umlando uziqopha thina singakafundi ngisho ukubamba usiba izibongo ezamakhosi ezingabanga ihubo lesizwe. Ngiyabonga. Hayi. Thank you very much. Bakuthola kanjani abantu sithini? Usithembile Thingo Gwala on Facebook. Usithembile uShiloke. Nani nizwele akuyona into eyenziwa kujahiwe le. Yonke ejahwayo lena. Rewind, pause. If you have a question, comment, ask. She's going to respond. Thank you for supporting. Thank you for liking. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. And don't stop. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa.